Incwadi yabaseFilipi 2:9. uNkulunkulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze ngaye amadolo abasezulwini kuqala, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba aguqe, nezilimi zonke ziphimise zisho ukuthi uJesu inkosi, kube inkazimulo uNkulunkulu. uJesu yena ogcotshiwe, ugcotshelwe ukuhlenga imiphefumulo kaNkulunkulu. Amandla onke akuyena, njengoba enikezwe igama eliphakeme. Awukho umbuso oyophakama udlulu kaJesu. Awukho umbuso oyoba namandla udlulu kaJesu. Umbuso kaJesu umile ngunaphakade. Njengoba la kuthiwa wamphakamisa. Umuntu ophakanyiswa uNkulunkulu, akekho umuntu ongakwazi ukumehlisa. That means uma lo muntu egcotshwe uNkulunkulu, sikhona isizathu, siyasazi isizathu. uJesu wafela bonke abantu, and besides that uJesu bekade evele uNkulunkulu sukela ezulwini, sukela eqaleni wekade uNkulunkulu. So wayevele ephakeme. Kuthina la emhlabeni simbone ephakeme ngalesi senzo sokusifela. Ziningi izinto ezinhle uJesu bekade vele ezenza even before engakozalwa through uMaria. That means thina njengoba sesimphakamisa, sesithi uJesu wasifela, sikhonkarisha amacebo amabi kaSathane, because sesikhuluma ngento evidence yokuthi uJesu wasifela to show us ukuthi uyasithanda. Sibhabhadiswa ngomoya wakhe ukuze thina sikwazi ukuqonda leli qiniso lasezulwini elingambulwanga kakhulu kubantu bala kulelizwe, kodwa umuntu atholayo through umoya lo ongcwele, lo uJesu athi abantu bazobhabhadiswa kuwona kungekudala. Uma ke sibheka la, ngifisa ukucacisela ukuthi amadolo ayaguqa ezulwini kuyimanje because they know who Jesus is and bamazi ngempela. Emhlabeni abanye bayaguqa, abanye abamazi uJesu ukuthi uba, kodwa ke bawuguqa bonke. Nangaphansi komhlaba abanye baguqa, abanye abaguqanga, kodwa ke kona konke lokizwe likusho kuyokwenzeka ukuthi bonke bawuguqa. Ukuguqa sekukhuluma manje ukuthi uJesu igama lakhe lizothobisa bonke abantu. Akekho umuntu onamandla ongamelana nakaJesu. That means uJesu iyona ndlela ama ngayo phambi kwalowo muntu, lowo muntu aguqa ngayo. Uyasubmitha, ethande engathandi. uJesu unamandla ey'ntweni ey'bonakalayo ney'ngabonakali. Yingakho-ke la ngifuna ucacisa le ncwadi, ngoba sebebaningi manje abantu abagcotshiwe la emhlabeni begcobene bodwa, who claims ukuthi bayindlela, who claims ukuthi babasindisi babantu bohlanga othize, and badukisa abantu abaningi. But when you know ukuthi uJesu indlela neqiniso phela kuphakade, you will never be shaken. uJesu wake wathi noma bekuthiwa nanga lapha phezu kwendlu ungayi, noma bekuthiwa nanga lapha ensimini ungayi, ngoba ngokuphazima kweso abantu bayoshintshwa. Kuyozwakala ukuduma kusukela endaweni ewukuthi kuye endaweni ewukuthi ngokuza kwendodana. Ayekho umuntu ongekambona, nabashonayo amathuna ovuleka bambone. So asikahleni ukulandela abantu bala emhlabeni ngoba ke besize ngalutho. Umuntu ngathi ulamba phambi kwakhe, kona lo mkhonzayo ongasuhambe kuyena uyocela imali akuboleke, ubala inkinga zakhe. Ngakuboleka? Never, ngiyakuboneka. Umuntu ohlezi umuntu, uyena uNkulunkulu nendaba nawe.